Sanibona Mkhulu, ngiyathemba niyaphila. uMakhosonke TV, siyanamukela Edlozi. Namhlanje umkhulu uzokhuluma ngemoto eBLUE. Ngithi angihlale nje udabeni namhlanje. Siyabonga kakhulu Edlozi, siyabonga amaklasi ayakhula ekhaya. Kuyasijabulisa lokho, nathi siyaphila, nani niyaphila ngalapho, kuhle kakhulu. Nganzomsamo, ngizokhuluma ngemoto eBLUE namhlanje. Mawuphi imoto eBLUE noma kuthiwa yenzani, kodwa ngizokutshela ngefoundation. Dreaming of a blue car. Namhlanje uzokhuluma ngakho. Mawuphuka imoto eBLUE Edlozi, kusuke lapho usuwamkela manje. Imoto eBLUE imele isimo seyithunywa, imele isimo sabantu abadala abazokwamkelisa manje. Uzokwamkela isipho salomuntu wayesebenza. Lo BLUE lo umele umuntu wayephila emhlabeni oletha umsebenzi. Ngiyangizwa Edlozi. Lo BLUE lo stand for ithongo, ngoba sebuthongeni imele amakhehle, imele isimo sethongo elizosebenza ngoba sekwangelisa umsebenzi. Lo muntu loyo wayephila emhlabeni, usebuya manje usevele nesimo semoto eBLUE. Uzohlukanisa manje ukuthi imini ofuna umsebenzi noma imini ofuna ungimele ngizosebenza. Sekumele wamukeleke manje. Imoto eBLUE yamukela manje ubizo lakho. Lo muntu wayesebenza ufuna ukuveza isipho sakho ukuthi ime kanjani. Wena ufuna uhlane naye lo muntu wamukela isipho sakho ngendlela afuna ukuvela ngayo. Wena ususitshela manje ngoba lo BLUE lo isikhathi esiningi most of the time lo BLUE lo umnikazi walesimo lesi noma umnikazi wesithunywa uyena uyaqhamuka vele ukuthi yena ufuna umamukele kanjani. Yingakho nesibheke manje around your dream. What was happening around your blue car when you're dreaming about the blue car? What was happening around there? This is why ngithi mina nginongo, you're supposed to check everything. You're supposed to record in your dream. You're supposed to record everything, what is happening around the blue car. What is happening there? What are the discussion? What do you hear? What do you see lapho kulo blue car? Because there is way ufune siphahlele ukuthi okay la benisho ukuthini. So masicela ukuphahlela idlozi, siphahlela into details and details, sibheke detail after detail ukuthi la bebethini. That is why we are so willing to listen to every detail la. Ngingathi bhekisisa amaphupho akho. So dreaming of a blue car, so kumele manje wamukele. You have to say okay, bantu abadala ngiyanamukela, angiphiki lutho, ngicela ngiphi ngokwami ngoba kusuke kwamathongo laba yesebenza. Sokuyifa lakho lelo labantu abadala ngoba nganitshe ngathi wonke umuntu unefa ledlozi. This BLUE lezi uzomela ifa lakho ukuthi manje lo muntu lo ufuna ukusebenza, ungamvimbi. That is why ngifuna ukwazi what is happening around that dream about you and the blue car. Are you inside the car? Are you inside the blue car? Are you outside the blue car? Are you going? Are you driving the blue car, or is it someone who's driving the blue car? That is why we record all these things la ebushweni lakho. We mustn't hide anything. Sitshele. Yebo siyakwazi ukubona ngoba sinalo ihlo lesithathu, kodwa sitshele phela. Siphahlele udaba lakho. Kodwa uyamukela la manje. Umuntu wayesebenza loyo. Ufuna umamukele, usiyamphahlele umamukele. Uze kuwena ithongo lakho. Ngitshela ngathi you are the walking altar. Ngihlezi ngintshela usuyabamukela lo muntu dreaming with this blue car. Kade ngintshela ngoba anizwe iningi leni. Niyangizwa Edlozi. Usuyamukela manje sithi ugogo noma ukhota lo wayesebenza. Asimazi ume kanjani. Manje mangithi uyamukela, ukukhumbuleke kunje bomamukela, akahambi yedwa. That is why sithi ama ancestors. Awakahambi yedwa, uhamba nabanye. Kodwa uyena uhamba phambili ngoba uyena ufuna umamukele. Uyena ozobe seza nabanye ukuthi uhamba nobani. Kubalulekile ngenzethongo ukuthi izinto uziqaphele, izinto uzibheke. But it's very important when you're dreaming now about the blue car, it's a different story altogether. Yes, it's a different story. Because now you have to now admit okay, now this is what it is. I have to face it. Yes, you have to face it now. It is what it is. And it will never change again. Kumele wamukele manje sipho manje. Umuntu wayesebenza lo, ithi ugogo noma umkhulu, kodwa wayesebenza. Yabo abantu abadala basuka kude. Ngiyacela Edlozi, imoto eBLUE Nkosi yami sibalekile, iphuphe njalo. Lihle kakhulu, don't do ignore, but ignore at your own risk. Ignore at your own risk. Siyamukela manje, wamukela ibizo lakho namathongo akho. Ngiyangizwa Edlozi. Namhlanje into ngizokhuluma ngemoto eBLUE. Ochaza umsamo wakini ukuthi ngakutshela ngathi you are the walking altar yabantu abadala. Now they are walking, they are come to you to show you ukuthi bona what they need from you. Because abantu abadala kufanele bevele qaba khona badinga nikwena, sebevelile badinga ukusebenza.
badinga ukwamukela isipho ngoba isipho sakho somuntu wayesebenza. Singazi ukuthi wayesebenza kanjani ngoba khona ababesebenza ngobubi, khona ababesebenza ngobuhle. Yingakho semele manje umamukele lo muntu noma leso sidalwa noma leso simo salogogo nalo mkhulu loyo uzosebenza noma leso sipho sakho. Singazi usiphetheni. Kubalulekile-ke ukuthi ungene lapho uzobona phakathi ukuthi ukuphetheni lapho obizweni lakho ngoba sazi uphatheleni kodwa uzosebenza. Ngiyabonga kakhulu ngane zedlozi udle indlebe zenu, ukungilalela kwenu nokuhlonipha la emakhosini. Nami ngiyanihlonipha ngokunjalo. Ngibona nje konke enikwenzayo nokuthi nizame nifone abaningi bayafona basizakala, bayabonga abaningi. Ngiyazi abanye benu balinde ukwamukela ngesimo samaphupha sebefike kuwona ngoba kuhle ukuthi silandele amaphupha. Sekufika imoto eBLUE manje sekumele wamukele. Siyababongela laba abamukelayo, namukele kahle ingane zethonga, ingane zamakhosi namukele, sikwazi ukuqhubeka nohambo ningakhubazeki. Ngiyabonga kakhulu ngane zedlozi, amakhosi amakhulu.